What's good YouTube? This is Opocha Katrabasan channel. Don't to be like with another episode. Thanks for 3K subscribers. My face to whiling a trophy, but in taking in trophy for the fandak. My face trophy nyana. Youngster my beef. She saw you, Mara, by the way. Yeah, my face keep on subscribing. Let's take this YouTube channel to 10K. My face yeah, thanks for 3K by the way. Please follow my YouTube channel and follow my account. Go IG. Yeah, and follow the Facebook account so that you can see links there. What's good YouTube? This is Opocha Katrabasan channel. With another episode bafethu. Yes, bafethu. Sisi muzu sisi ufuna simsize ngani kanjani uzengani kuphi? Ufuna ukwenzani? Hello sisi. Sawa. Njani? Ngiyaphila. Ufuna sisize ngani sisi? Kumuntu engino beef naye igama lakhe uPhuselethu. Igama lakhe uPhuselethu? Uhlala uPhuselethu? Uhlala ma-5. Ma-5? Oh, like beef niqale kanjani? So like bengileli kubo besiya partyini yabo. Umuntu ngamboleka impahla zakhe, impahla zami. Oyizaphi impahla? Yeah. Saye partyini umuntu okay iparty yaphela umuntu ngifuna impahla zami manje. Umuntu akafuna ukungipha. And since ngifuna impahla zami umuntu Maye sisi le ndawo esho yasmilisa njengoba smile. Ay smilisi. Mama smilani. No like okay smilisi. Okay bafethu sisibize ndomuntu lo Phuselethu fast sibone ukuthi athi kwenzakalani kanjani angasiluphi. So umuntu onjani Phuselethu umuntu ophaphayo kanjani? Uyaphapha. Uyaphapha. Wafele simbize no futhi nizoyisolve indaba yenu. Yazi la isolve kanjani indaba? Yeah. Wafele sisibize no Phuselethu wafele like and share subscribe don't forget to press the notification bell so that you can get notified when I drop a video. Yeah bafethu uyapheka sisibize no Phuselethu yina ithi simuze ukuthi yena athini kanjani ufunani. So hello sisi. Hello. Yasibize kanjani? Angazi ngibizo ukele ngisokela ngibizeleni la. Relax. Right. Ngishap. Wena? I'm sharp. Amtshela. Ushap Phuselethu. Bengibiza ungaphaphi. Ngani kubula nama voice angithi nabone imic ngithi kwenzakalani. Sure. Ungaphaphi. Ngibizeleni la ke. Ngibizela ukuthi bengifuna impahla zami and awungiphanga impahla. Ungathi ziphi? Lezo zimoshile. Usondela kancane uzozwakala la emicini. Okay kani manje? Angihleki. Oh wenzani yakhabisi? Wafele sisi ukwenzakala namtshele lapha. Sisi besiya party ungakhohla. Okay wena ngicela ungitshela ungaloku ukhuluma naye tshela mina ukuthi lento yanicale kanjani ufunani kanjani? Oh so like besibene something yabo. Yeah. Ngathi okay thi ngiye kubo ngiyolala kubo the next day okay sibele ukuthi siye groovini yabo. Sure. So but mina ngilethi impahla ezi extra. Oh for change nje. Yeah. For change umuntu athi ufuna ukuboleka impahla zami. Umuntu ngiyamboleka okay siyahamba. The next day masiye ekhaya ngithi ngicela impahla zami umuntu akafuna ukungipha unginika attitude. Okay mina ngahamba ekhaya ngicanga ukuthi uzongipha umuntu. Okay ngahamba qeda lapho umuntu ngiyamfonela ngicela impahla zami athi hayi impahla zakho ngisaziwasha. Okay umuntu okay ngiyamyekela for 2 days yabo. Yeah. Ngiyamfonela futhi asingicela impahla zami. Impahla zilume izinja zakhe. Yeah. Yazi. Wo imancane konke ehlekisayo la. Angazi. Oh. And then okay umuntu ngithi as replacing impahla. Wakubhadala? Yeah ngibhadala. Uyijontshini noma sidliwe yinja lo muntu? Angazi kuzokhuluma yena manje. So far wena mawumbhekile so ucabangani ngaye ukuthi ujontshile noma? Hayi usitshontshile. So ikonje nibiza ngani yini isitshontshe ngesuthu sikebekwa? Okay wena sikebekwa liphahlo likayi. Asikhona nawe sifuna ngizomnika kuphela. Oh wazijona. La ngishitshanga ngizibekile stuff. Kanjani manje waye makakufonela ngitrapa ama calls sastasha. Ngithi yini ehlekisayo azangiphendula. Muthi ngepha. Yini ehlekisayo la? Hayi. Malo kuhlekani? Azini uyazifuna impahla zakho sisi. Uzosithola yezo. Namhlanje ngeze uzozilanda. Okay so ningabangani? Angazibuza. Hayi. So nihlangana kanjani ukuze nama grooving and stuff like this? Phela umuntu phela ngihlangane naye Facebook yabo. Yeah. Athi umuntu ke ufuna ukuhlangana nami. Siba abangani.
yabo okay ngathi okay Oh, so wena big kuma social media platform. Facebook phela Oh, Facebook kuphela. yeah Wena sisune Facebook. Mm. How many likes do you get? Sithombe. 3 ne? Hayi angazi ngizobheka. Phela ngithanda mina ke ngithola. Oh na umuntu ama Twitter, Instagram. Yeah. Oh, wavumela phansi. Hlekani. Eish bafethu. Angihleki. Sicela siqede yabo. Khona la kumele ngiye khona staff. Uyaphi? Hayi wafuna ukwazi indaba zami akuzona ezethu. Ezakhona bani? Oh, ezakhonayo. Ngithe indaba zami akuzona ezethu. Oh, yangibandakanya. Okay, sisi yambona ngisilo phapha kanjani? So ngiyabona ukuthi wayebife nayo uzungitshela ukuthi hayi uyaspeed and understand. So khona tashilo so far ungayithandi. ikhona Uthini? une-attitude lo muntu like angithi sakhuluma manje why uba ne-attitude Oh, wabona attitude ngoba uzokuxapha okanye ungumhlaphi. Angeke ngikuyeke yezwa sisi. Yo bafethu. Ayichamekile mntana. Yebo. Yebo. Uzokuxapha nothini? Angeke ngimyeke. Yini into ezokwenza ukuthi unyeke umene? Angithi ngiklapile ngizoyibisela. Wamsaba. Angimsaba ngizosaka into kanje. Yey. singayicala manje Uhlekani? Hayi ngihleki. Noma sekunyoni yahleka. Nithini ngicala no? So nithi nayisusa noma? sicale sisi Angazi. Ungasondelana. Hayi angazi. Kwaphiwe. Maka mafuna nami ngire. awukhona ukuma Ngiyakhona. then ima straight ke Hey, ni wawa usasemncane. Right ma. Hayi. Ukuzwa shisa. Yo. Buzi cream phane. Usizuthe wakuxapha wena uthukile. Uthini? angithi nawe yambona uyashika Yo. Uyathola? Hayi ngiyatshola wayi. Utshona bani? Bafu wathi igama lakhe. Ihlangane kanjani? Kahle. Ngitshela. Hayi. Bafuna ukwazi ukuthi uyathola something like that kwenzakalani? Hayi. Anjoni? Uyathola wena? angijoli Wenzani uya vibe? yeah vibe Oh, on stage yo. Unangayiphi? Na 14. Unangayiphi? una 13 Oh. Sana tshentshela umntana omncane. Angimtshontshelani. Ngiyathi ngiyakutshela ukuthi sikhona. If yasifuna eze azozilanda. Oh. So wena uthawujoli vem? Wena ungelaphi emjolo nami? Hayi asiphumela. Sisi yini into ofuna ukuyisho fe? angabi ne-attitude Oh, ayivele uyaspeeda. Attitude yakhe ihamba ngama crutches. Akusile like efence. eyakho Manje wayihlaphi. ungangiphaphile lezo sisi Wo. Imani. phaphile Yo. Yo, relaxan. Yo. Bounce. Relax. Yeah, whoa. Sisi wena uphapha kanje kanti akwazi nokudla. Wena ungenaphi? Uthini? Ngithi ungenaphi? Ungishale nawe ukugcina. Naw ngiyabona unika attitude. anginasikhathi sakhe Yo. Vele ngithi ngesikhathi sabantwana. Yes. So uba nomdala la ngengqondo. Buzayi. Uba nomdala ngengqondo. angazi Ya wena sizosiza ke hlukane ulethe impahla ngene. Ethi ngitshele ngithi eze azozilanda. Zathi zatshontshwa bani? Uyasifuna? Ungaziletha nakini namanje. manje Angithi ngiyakutshela ukuthi ungaziletha nakini namanje. Sharp. Uzilethe sisongumela ngizilanda impahla zakho. Mina aziletha ngithi uyazifihla ukwazi tshontsha sazi. Uhlekani? Angihleki. Wenzani? Angazi. Ay yabona ngiphaphela lo. uyaphapha umtshatsharakho kumele simkhiphe wona Phela ngitshela ukuthi ungasithatha le sport lesi ngoba manje yabona kunjani. angithi unenywele esihluhlukile yini ushaye like eish. mina bengizizwa Hey son. No, anifuni ukuphinda kokugcina. Nikhiphe ingane.
Yo, uyikwana. So sicela ubuyisa impahla ke. Ya ngizozibuyisa. Yeah, so na sisi Uzilethe. Ngizoziletha, ngisingasho ukuthi ngizoziletha. Manje wayi attitude yini? athi shoot ayitha. Ngivuzile ukuthi yakabani. Ngivuzile. Yo. Uhlekani? Angihleki. Wenzani? Angazi. Kwenzakalani ngawe? Hayi sisi baya siyasiqeda episode lapha sinala ngalonke. Uyisi 200 yakho. Uyazithola mali mako yami. Okay bheka sisi end of the episode so sisi ulomta usitshele nema ngasetha impahlathi ngasomlanda straight kubo. Yathi thanks for coming lana yabo. Tshela nabanye ukuthi mafu uqeda ama beef bazwakala yini sabonga ne. Yeah, for the end of episode bafethu. Like and share, subscribe for that episode. Don't forget to press on the notification bell so you can get notified on the video. Follow my account, IG account, bafethu. Yeah, go to 4K no YouTube channel.